Thina umthandeni siyamthanda futhi indlela aphila ngayo nabantu iyasenza ukuthi sibone ukuthi naye umuntu ufana nabanye abantu. Kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuso njengamanje kubuyela lawo mathimba acebisa intombi zamtshalaza lawo umshaka kade zamqomsa ngoma science ikhomba impilo nefico social ngiyaytshela umntwana umuntu onqoma namanga ngoma utshela ngani ngani babone inkomo ukuthi nami sawaba nazo nje ungonyaza umlomanga zamhabala zinzwa nje umzuzu ubukhala bamazinyo umfana onqabisa idlivila voco ngane zawethu sigijima laphana njengoba nazo u-TV enihamba phambili kuyona enqaphambili kuyiyona futhi eniyithandayo inilethela iy'ndaba ey'shisayo laphana umthandeni kade yovela emndenini odlulele njengoba nazo ukuthi bewunensizwa bephila nayo kakhulu laphana uzokhumbula laphana ku-music video njengobona laphana esithombeni insizwa leyana bephila nayo kakhulu abanye abaculi wenze into abanye abaculi bebengeke beyenze ngoba isikhathi esiningi abaculi baye bethatha ngokuthi babhize bese bekhohlwa abantu bephila nabo isikakhulukazi umuntu uma uthi bengalona ngisho igidangoma bekuwumuntu nje akaphila naye umthando nothanda laphana mina ngeke ngikwazi ukulahla abantu engiphila nabo nabantu abangikhombisa ukuthi ngumuntu ebantwini la ngisuka khona kude kakhulu abantu abazi abanye bazi ukuthi nje ehleli ngijabule kanti lezi insizwa bezingiseka ebuhleni nasebini ngakho-ke ngiphume emndenini laphana waseyidlalisela laphana nomndeni wafika wayixoxela wathi akuvaleliswa usabona le ntombi useyobuya ezoshela futhi sithembeke laphana ukuthi negcwama elisha lizo emngcwabeni okanye umngcwabo uma ukuthi usewadlula libuye khona lenze kahle kakhulu ngizocela ukuthi uma usuku lakho lokuqala lana umntana